5 minutes remaining. Uma niqeda-ke nibeka ama-exercise la. UMr Mkhwanazi ekhomba idesk eliphambili ngasemnyango. Ngoba uzobe uswaqoqa-ke wena wonke nje uwalethe kumina staff room. Sizwana? Ngivume ngekhanda. Angikuzwanga uphendula. Ahlabe njengotshumetshi amehla akhe njengoba ngibheka emva kokusho lamazi. Yes, ngiseyithendeni kuwena. Ngishawa ngamahlonyana. Kusheshe kunanencwadi yakhe lapha. Incwadi yami. Evelaphi? Yiza abaningi besabhidilisha ukuqedela le class test. Mina sekuyisikhashana ngiqedile. Ibingenzima nakangako. Yikho ke nje phela ukuthi i-physical science ifuna umuntu acabanga julu uma ephendule eminye imibuzo. Ingihluphe le yencwadi yami esehhovisi likathisha uMkhwanazi. Bafowethu ngisukuma. Isikhathi sesiphelile. Lethana ama-exercise. Asukuma uPhakamani azobeke lakhe engicishelisa. Ake vehlonipha kodwa umngane wami madoda. Namanje ungafunga ukuthi ungithathise ukathisha njengoba esukuma ezwini lami lokuqala njengoba ngimlapha phambili nje. Baletheke nabanye. Lethani bafowethu, lethani kuzothethiswa mina. Hayi, okwahle wena siqenqe. Konje kukhethwe wena. Asihlakaniphile phela sonke. Umenzi sekuselena yedwa emuva. Ngiqukula ama-exercise ngelokufuna ukuphuma. Ukulinga uhamba ungaliphethe leli. Ekhomba i-exercise lakhe eqhubeke ebhala. Kuthuleke lapha endlini. Akekho phela ongaphendula umenzi. Funa kubona okwabonwa abaningi balapha esikoleni uma beke nje baphambana naye. Kubo kukhona ngisho nabenza ibanga le-10 akagayelwa mphaka umenzi. Ngimeke manje ngasemnyango ngingasazi ngenze njani. Asukuma uPhakamani aye kuyena. Kodwa ke mfethu isikhathi sesihambile. Emeceleni kaMenzi. Sihambe nani? Umenzi ephakama ngobuso bamehla lokozo ulaka. No Menzi. Akusiyona ke indlela yokwenza leyo brazo. Usizwa akayithumanga ukuthi aqoqela ama-exercise. Uceliwe and nawe bewukhona. Kuyimanje uthisha umlindile. Siyazi ukuthi akwaqedi but uthisha kuzofika sengazi ukuthi usizwe bengafuni ukulalela uthisha. Asukuma umenzi. Uzokwenzani pho makukuthi angimnike? Ibitoze inhliziyo kumina. Ngibeke phansi ama-exercise ngiye ekhoneni likamenzi. Kusho ukuthi uPhakamani ubengibuka ngelingemuva njengoba evele welula isandla engivimba kuba ngingasondeli. Abheka umenzi. Akekho menzi ofuna ukwenza okuthile ngaphandle kaSizwe ofuna ukwenza njengokucela kaSe. Kuzoba kubi futhi uma ama-exercise efika lingekhe lakho. Please mfethu, sacela uyincenge. Abohla umenzi ajikijela uPhakamani ngali exercise ebusweni. Alenqake alilethe kimi uPhakamani. Sihambisane ngibambisile siye staff room. Uyaphila Lola? UMkhwanazi ekhomba uPhakamani ngekhanda. Bengibambisile. Ngibeka wami phezulu kwetafula eduze kwalawa bephethe uPhakamani. Siyabonga kusengakhululeka hamba Ntombela. UMkhwanazi emkhomba samuntu uthi kemani hurry up. Angicishelisa uPhakamani ephuma. Liphe lakho kula. Lingaphezulu. UMkhwanazi pena ama-exercise ethu. Cha. Ngamahlonya kanjani? Uthisha ngene emlonyeni. Ngaphi kokuba wena ngakutshela ukuthi uma sekulethwe lakhe exercise awolibeka ngaphezulu. Nginkwankwaze. Hayi. Muzube sidenge wena man. Muzube sidenge wena. Sisobabili lapha e-staff room. Akhombe ekhabetheni. Khipha lapha. Uma ngivula, ngiqaphela isikhaftini okuthe uma ngisivula, ngakhangwa isitulo sesidlo asidle wasishiya hafu. Hlala phansi odla. Usekujwayeleke lokho uthisha uMkhwanazi. Anginasiqiniseko somuzwa enginawo ngakho. Ikakhulukazi uma sekulokhu kudlule ezinye izingane sezingilunguze ewindini zingibona ngidla. Angazi noma kungiveza njengengane ehluphekayo ezizwelwe ngothisha noma kungiveza njengengane umngane futhi ethanda kakhulu othisha. Kodwa ke engisuke ngikwazi futhi nginesiqiniseko sakho ukuthi ngisuke ngilambile, ngingeke futhi ngingadli. Kwazise ngisuke ngingazi noma sekungenzeka yini kube yikhona kuba oqala nokugcina ngizolala ngikudlile lokho.
Wenza kahle ezifundweni zakho kakhulu. Buka nje uthola itotal. Uthisha uMkhwanazi ebeka i-exercise lami eceleni aqeda kulimaka edonse elilandelayo. Yonke into ihamba kahle. Lingidide elika yonke into. Kodwa ngivuma. Yonke into ihamba kahle ihamba kahle. Ngiqhubeka ngidla. Ngabe yiyo yini incwadi yami le yabethi ngilindile lapha e-staff room? Kungangiphatha kabi ukuba umfundo wenza kahle njengawe kangaka nje ezifundweni zakhe agcine ngempela engayanga ndawo. Empeleni nje ukuba bekuya ngami ngaba yikho ingane njengawe efunda kulezi izikole zalapha eMpangeni. Bengiyokuthatha ngikushushumbisa uyothola imfundo yequality ezikoleni zabamhlophe ngoba ngineqiniso nalapho ubuyofuka ubashaya amakhanda. Oh mntana umuntu. Ukube yazi ukuthi ukhuluma noNgqimo nje wakwanje ayiphuma. Into engenamali ngisho yokugibela iye lapha eMpangeni nje. Angisayiphathi ke izikole ezikude nakhona ezibizayo zabelungu nokwenza. Ngishalaze ngingazi ngisho ukuthi ngizomphendula ngimthini uthisha. Uthisha uyazi nje ukuthi mina nginayo baba. Angiboni ukuthi uyazi. Konje wathi nibangaka ekhaya? Sengiyakhumbula nibathathu. Wathi udadewenu ufunda kuphi? Uyaqhubeka njalo uyamaka. Wenza unyaka wakhe wesibili ezifundweni zobumeli e-UKZN Howard College eThekwini. Ngisho kuze kube sengazi ukuthi ngake ngaya kwayimina lapha eHoward. Kanti ngicina ngokuthatha kuyo uzomndeni uma sixoxela uma kwenzekile yakhona indlela yokubuya. Good choice. Uthisha uMkhwanazi enqekuzisika. She can't go wrong with the law. She can never. Especially kulesi sikhathi esiphila kusona semthetho nezinkantolo. Aphakamisa ikhanda. So nawe kuzolandela udadewenu. Aqhubeka make. Chase. Mina ngimisele ngokuyokwenza izifundo zobunjiniyela eUnizulu Ongoye. Ngisukuma ngiyokhongozela amanzi akusinki wezitsha. Cha siya kungasiwasha. Uyabona ke manje uyakhuluma. Afaka isandla ephaketheni. Uyabona Ngcobo, awukho umkhakha challenging njenge science and engineering subjects. Lona umkhakha wabantu abahlakaniphile uma kungesikhona ukuthi bayimisele emsebenzini wabo wesikole. Ngifuna wazi into eyodwa ke mfana wami. Ngiyakuthemba kakhulu. Awugcini nje ngokuhlakanipha kwemvelo, kodwa usebenza nangokuzikhandla ekhathini la ungabonisi khona. Ngakho ke kuleli lokuthi uyokwenza engineering ngikweseka nje ngokupheleleyo. Aphusha imvilophu kimi ayikhiphe ephaketheni. Ngikhethe phakathi kwezincwadi eziphume esikhwameni seposi esifike namhlanje kuseni. Amagama ami abhalwa phelela ngaphandle kuyona. Sizwe sonke Reginald Ngcobo. Lele liphakathi nendawo igama lika baba. Naye ngelikayise naye alithola kumkhulu wakhe. Uma ngilandela kuthiwa kwaba umthetho wekhehle elizala indla kwethu ukuthi indodana yokuqala iyonikezwe igama bese kuthi lesibili kube uReginald. Wonke amadodana kwaNgcobo ayaqhubeke la okugcine khona oyise. Kusho ukuthi nami ngiyoqhubeka la kwagcina khona ubaba. Thinking of it. Konje ubaba yena vele wagcinaphi? Ungibinde lo mbuzo. Ubaba wagcinaphi? Nginesithombe simfiliba sakhe esilvindi ngise umfanyana weyikhinjana. Sibuya kancane esinye la ngangisehlombe kuye engiqoqoshile siye esontweni kuuzomndeni owayegijima phambili nomama eceleni kababa nesise esikhulu. Kusho ukuthi wayekhulela uAnele ngoba kwakuseyithi sobabili nozomndeni ngaleso sikhathi. Wayengithanda baba. Uthando lwakhe lutha alifana encimishi nolika baba uNtombela kuPhakamani. Wayengithathisa komuntu omdala engixoxela izinto
ezinye zazo ezize zaqala ukwenza umqondo ophelele manje nje njengoba sengiqala ukukhula. Ungcobo wena boy, uReginald ungumkhulu, ubaba inhloko yalomuzi waseMaqadini. Wayesho kanje engidlalisa ihlathi. Uzokhula ufane nami, ngiyodla izizwe ngawe. Igama lami liyokweqa intaba, amathafa namaqhuma, lizwakale nasemazweni aphesheya ngawe nje uwedwa. Sesiqama kahle manje ismile sakhe njengoba sengisibuka ngamehlo obudala nje. Ubaba wayengithanda futhi engifisela okuhle. Pho washo naphi? Ungakhohlwa ukubeka uNkulunkulu enkambweni yakho yempilo. Ummeme abe inhloko yezinto zonke ozenzayo. Akuhole nasendleleni yakho yobuholi. Kusho ukuthi baba wayemthanda uNkulunkulu. Ngikhumbula ivesi elifundwe ngesonto enkonzweni. Uma benithanda kanjalo yihlo abasemhlabeni phansi, kangakanani-ke kuyihlo sezulwini phezulu. Iqama icishe impendulo kimi yombuzo engiyibuza wona. Ngabe ubaba wayengithanda ngempela yini? Lamazwi akhuluma la akayise othanda indodana. Pho uma ubaba wayengithanda wangishiyelani nakhona engashongo? Kungani ubaba enganginikanga noma ke umkhondo nje ngimazi la aya khona? Ubaba wayengangithandi. Pho wayenzani? Lajubalala madoda ikhehla ebelizongiweza nakho sengingene ebubhungwini ngedwa. Belizongelulela isandla lingithwala. Ngoba uthisha eshaya ngesandla itafula lele selokhu ngiliqolo yini? Zivele ziphophoze inyembezi ebenginganakile ukuthi ziveleze ehla ngeyihlathi njengoba ngikude nje ngemicabango. Ngamahlonyana ngisukume ngizesuli inyembezi ngesandla sivele sibe manzi ti. Ngihlwibile, ngiphoxekile. Bekungafanele uthisha ayibone lento. Athule nje engibuka ngokudabuka. I'm sorry. Ngiyaluza lapha e-staff room ngingazi ukuthi ngiyephi. Ngivele ngisuke ngiphume. Amehlo lapho ngiyaweza ukuthi ayashwaqa. Ngizama ukugudla udongo ukuze ngingabonwa abanye abantwana. Funa bacabanga ukuthi kukhona into wrong kanti hayi mina nje being emotional as usual. Ngoba izwi likathisha uMkhwanazi ngemuva. Ngiphenduke uma eminyango wase staff room aveza incwadi ngesandla. Ngiyilibele. Ngiphenduke ngibuyela kuyena. Angelulela isandla enginika. Ungayikhohlwa ke indaba yethu yase University of Zululand, right? Nginqekuzisa ikhanda ngemukela incwadi ngamahlonyana. Engabe vela kubani?